Attention! Attention! Hambisa komfazi obuya kuyoteta wena. Misa komfazi e-labor room. Misa komfazi e-labor room. Misa komongameli wakho wena. Hambisa ko-president wa MK makayogibela stage. Attention! Attention! Awuphile bhuti, awuphile. Attention! Attention! Nayi impungane sifongane. Ibambe. Ibuke. Imunye. Imunye. Injani? Yimbi. Injani? Yimbi. Ilahle. Inyathele. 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 Awanyathele kahle. Right, left. Left, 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 right, left. Eput. Ungazongisangane. Yini mangithi mina right wena ushaye ngo left, mangithi left ushaye ngo right. Eput. Kanti ngini? Angikwazi ukuthi uyini bhuti. Mina ngingakwazi ngani ukuthi yini noma uyilo hlobo lwabo somizi. Hawu. Ngokungibona nje ngimuhle manje songifanisa nabo somizi. Bhuti, umuhle wena. Umuhle ngakuphi wena? Ngimuhle mina bhuti, ngimuhle impela mina. Futhi ngimuhle mabengekho abantu abahle. Yebo ke bhuti, umuhle mawuwedwa kungekho abantu abahle. Hayi ukuthi umuhle bhuti. Akuqhutshwe ngomsebenzi bhuti. Left, right. Right, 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 left, right. We are marching in Lanezo. Right, left, right. Right, left, right. Right, left, right. Right, lafazi ngiyabonga umsebenzi muhle manje. Bengithi nginipokola la. Ngakho ngithi ukulande nabanye bomuntshingelane nabo bathi kumjoyina nethu line. Yazi lena ke yiyo lento yangiqhatha ngabelu. Nayi lento engingayifuni. Lokuthi njalo la msebenzini makunconywa nikakunconywa ubhuti. Mina ningikhohlwe. Unconyo wenzeni ke bheka phansi? Hawu, angithi nami ngehla ngenyuka nje ngisebenza naye ubhuti lo. Yini nje ungawe uthi mbheka phansi onjengesambane usebenzile muhle umsebenzi wakho. Kanye nje empilweni yakho. Ayiphela bheka phansi mangabe umsebenzi wakho ubona mina ngiyinqomo. Oh. Ngihlulekile ke namuhla. Yazi ngihlulekile. Vele ngeke ngisanconywa la kahle. Bhuti. Wena angitshele mntana mama. Ufuna nje ukunconywa bhuti wenzeni? Ngoba la kakumele. Yimi umongameli. I'm the president of Nchingi Nation. Yimi umongameli wabo Mantshingelane. Yebhuti yabona kwalokuthi wena ube ngumongameli ufika nje. Isimba lakho waligaga ufika wena. Alikafiki nale wesithu. Kodwa sowungumongameli manje. Mina ekudala ngivuzuka la nginethwa imvula. Lokhu ngicindezele emuva. Hayi man lalelani la. Ngithi one wenu wahamba yiye lapha simla baba abheke khona bese omunye wenu ubeka la. Agadi. Ya ke sesithi yabona ukusuka la. Nami ake ngithola izinto ezingcono. Mangisuka la ngihlala kule situlo le ake ngithole okungashiwo. Hawu. Webhuti madlala. Wase bhuti sofika umubi kangaka ngathi ushaka. Hayi ushaka loya, ushaka lo manje lo wakushaka ilembe kwenzakalani? Yebhuti awungitshela yini enuka kangcono kuwe namasiko? Yimi bhuti. Mina nginuka ngcono kunamasiko. Futhi mina nginuka ngcono kunakuwe madlala.
Angeke ke lapho ngayo. Awungitshele bhuti, wena kuyoze kube nini ufuna ukuthi zonke izinto ezinhle zize kuwe la msebenzini? Njengani bhuti? Wena ngifike ngakufunela umsebenzi la. Wawuthola umsebenzi ngakufaka emsebenzini. Manje sowuthatha zonke izikhundla zami, mina sengiyimuntu omubi ke la msebenzini manje. Bhuti, ngokuhlala esitulweni sikamphathi wena songumuntu omubi. Awusho bhuti, umubi njengani so? Njengawe. Angizwanga Ngithi ngimubi njengawe. kanti uyadelela unjalo nje. Yewona bhuti angidlali mina, fuck off, suka la. Ngifuna ukuhlala la. Awuwena. Suka bhuti, suka. Suka bhuti. Suka madlala. Suka esitulweni sami, ngifuna ukuhlala. Suka bhuti. Suka madlala. Suka madlala. Suka bhuti, suka endaweni yami, ngifuna ukuhlala. Suka madlala, suka. Hawu. Hayi mani mina, nenzani la? Angisesende nginawo bhuti. Ugijima uzohlala kuqala la esitulweni efuneka kuhlale kuso mina. Ngoba yimi phela engafika kuqala la kakunene. Wazi kahle naye. Webhuti, njengoba wena amadlala isilungu sikuhlulisa kwale itetele kuzakwamseleke kusikhemvane noJezi elikhulu. Uyakhumbula usikhemvane noJezi elikhulu bahlulwa isilungu emini ku-TV lapha kulehleli iDate My Family. Wathi lo munye khuluma mfowethu, wathi lona bhuti akukhulume wena ngoba umdala. Simile endleleni isilungu. Nje wena akuhlala ama-English la. Ungangenzi isilima. Ho. Udaba nami ngifika phansi ngokubona umuntu asangafundanga nje. Ninjalo-ke vele nina. Ninjalo. Phela ukuphatha akudingi umatikuletsheni. Akuphathwa ngamatikuletsheni. Ngalo umsholozi ebepresident kodwa engafundanga engazi ngisho ebevele ahlale lapha ePhalamende makukhulunywa ahleke bamdelele abantu. Manje la ngifuna ukuhleka wethu udelelwe abantu. Badelele ubani? Ngiyashaya mina esesendi. Ngiyashaya mina bongibuza kumzawa wami uGundwane. Webhuti, wena ungathi uyashaya uthi washaya uGundwane. Yebhuti uGundwane vele uyambona nawe iGundwane. Yebhuti mawufuna ukuyibona ukuthi uyashaya, uboke uqale mina ngiyokukhombisa unyoko ukuthi unjani. Ngazile ukuthi wena vele ngoba uloku ukhuluma zonke lezi zinto lezi ugegela mina. Ugegela ukungishaya ngale karate yakho. Yebhuti, mina ngizokwenza into ebuhlungu wena. Ngiyakutshela ngizokwenza into ebuhlungu mina wena. Masimbe nje. Ayi mina, nami la intshini mhlawumbe ngibuye semright. Athi umuntu ahambe ayodla suthe azoba namandla okugoloza ukusuka esitulweni. Oh, kunye lapho Hlafazi. Siyabonga ukuthi usebenzile uzikhandla la kwakunene. Danko. Hawu, kwangiphinda futhi. Mina ngisebenza ngokuyimisela manje. Hayi, hamba ninodla mina. Mina ngiyanibona nifuna ukungimisela ngenhliziyo la emsebenzini. Nihlangene nami noyithu nawe wena bhuti. Uhlangene nabantu bokuhamba. Nifuna ukungimisela ngenhliziyo. Athi ngihambe ngishiye. Asiyodla amadlala. Mina ngiyahlala la. Ya. Yebhuti, wena ngiyakusola madala. Ikhona into oyisebenzisayo wena ngingazi mina. Awungitshele kahle, wenzakani ukuthi wena la msebenzini bakuthande kangaka? Phela wena sowufana nse noMini Dlamini ethandwa nguTumele Mkhulu. Wenzakani madlala? Wemadlala. Mina kukho okukhulu okutheni. Mina ngifuthile, ngaphalaza, ngakhatha, ngapeyita, ngagabha ngale mbiza zami ngqabuhlehlile. Yebhuti, ungangenzi umntwana. Phela nami ngikwenzile konke lokho. Bhuti, wena lamanzi opheke ngawo lembiza, amanzi ami aselwandle. Manje mawuthela amanzi aselwandle embizeni uyayiphuphisa. Yebhuti, mina ngiyabona ukuthi nguwe ongihlinzele ezibini vele. Phela ngikhuluma nawe mina, uHenry, ngabe sowungiqomile mina. Bhuti, mina ngifuna ukuthi ngibe negazi elihle. Maye qhamuka uHenry avela athi ngibheka phansi, asishade manje. Webhuti, xolisa ukusho lokho madlala. Libi lephupho oliphuphayo bhuti, vele uliyeke phaphama. Ngebhuti, ngiyamthanda lo mntwana lo yamadlala. Ebhuti,
Futhi mana ungiyeke ngokuthi uthatha ukwenda kuyenzeke lento. Khipha ukudla lapha ekhabetheni. Khipha isikhafuthini sami lapha ekhabetheni. Let me eat, man. I'm totally hungry and angry. Awuhlukane nami Madlala. Awusuke bhuti. Hlukana nami angithi nginikile elapha ithuba selidlulile bhuti. Bhuti awusuke. Awusukele ithuba maselidlulile. Hayi manini. Namanje ngisaba nesitulo la. Kuloku kwesesentry ngifike kuqala ngayihlalela. So ufuna ukusebenzisa le karadi yakhe ukuthi angisuse. Nangu usigolo. Ngoba vele bekuhlele. Mtshele Mtimandi. Ngazile ukuthi vele wena uzoma nobhuti. Yesesentry awungitshele kahle wena. Ngakudlelani vele mina? Ngibheka phansi awuphumi uyowasha imoto la ngaphandle. Hayi kungcono vele ukuthi ngihambe ngiyowasha imoto kunokuthi ngilokhu ngihleli la ngokubhuti edlala ngabo. Awuyahlanganyela. Hlapha namaphephensi ngifundele wona. Ngifuna ungitshele ukuthi wena le contract uyibona njani. Khululeka Nkosazana. Uyabona ngokufunda mina. Ngumpetha. Mina ngiyafunda mina. Sihlele ngokunjalo. Mtimandi. Uyabona madoda izinto ziyangokhuphuka ngenye level. Uhlafaza igazi kodwa ngani kodwa ngamakhala. Sozofunda amaphepha ama-contract. Kancane iyavela. Katsongo yeye. Katsongo. Hey. Usasebenza. Yazi ukhuthele nawe mbika phansi. Hayi wena sesivele mina ngiyimisela ngomsebenzi wami nje. Yabona futhi kube ngafunda kahle. Ngabe ngimiliyoni manje. Njani manje mbika phansi? Ngisho phela ngoba izinto eziningi vele ziyangeja, zingigejise ukuthi ngoba ngifundanga. Hey, awungiyeke ngaloko mina. Lalela ngizocela ukuthi ugeze nalenye imoto yami ungincedise. Ehamba umncedisi. Angeke sesivunza. Akayigezeli ngani umncedisi. Tshela umncedisi ayigezele imoto noma uyigezisa usithembise. Hayi phela ngicela imbika phansi ngiyakutshela. Hayi mawusho njalo akunankinga ngizoyigeza ibe yinhle njengawe. Good. Ngicela ukubuza phela. Esesendri amasondo ibhayisikili mangaki? Hayi phela mbika phansi kuya ngokuthi iliphi ibhayisikili mangabe le ingane abayi3. Hawu. Yebo. Lalela. Qhubeka la ngisebheka uhlafaza usubani. Hawu lo muntu akasho ngani ukuthi mabili ngizokhona ukuthi bese ngiyaqhubeka ngithi mina ngifuna ukuthi nami naye sibe sobabili. Sigunene security, how can I help you? Yes. No, in that propaganda of the carbon dioxide, the sequences of a monologue. Yes, yeah, that is physical science of LO. Yes, it's biological. It's biological mathematics. Yes. I don't know. Yeah. Yes. I really understand and I really appreciate that. Of course, yes. Yeah, here is my black mlungu now. I have to talk to her. Yes. Hold on. Angithi wena Mtimandi mina ngasebenzisa lethuba lokuya esikolweni. Hayi uyabonga ngesikolo mangithi ngigijima ngesilungu. Hayi super perfect. Ngiyabona. Lalela bengifuna just check indlela osebenza ngayo. Noma sengisisebenze la manje ofisini.
Nkosazana ngizoba umphathi. Yebo, bangabucuba. Ha! Yebo, uyazi angazi ukuthi ngathi ngijabule kangakanani Nkosazana, ngijabule kakhulu. I'm happy very too much Nkosazana. Uyabona wena Nkosazana. Futhi ungithembe mina. Nalesibhamu omnika sona ngizosibekana. Siyafike manje sibhamu. Ofisini yini sofuna ukujula ama-computer. Hayi phela Nkosazana ngesibhamu mina ngigadogolozayo. Namuntu ezogoloza la. Lalela. Umbeka phansi makaqeda ugeza imoto. Unazisa i-competition ezoba khona. Oh, Nkosazana masuyazi mina competition ngihlala ngiwina. Sizobona khona. Oh, Motoro. Imayelana nani Nkosazana? Phela ngizonazisa ngayo emaseni nomuhle. Naku ngizobukisa ngobhuti competition. Naku ngizobukisa ngobhuti competition. Ayifosaki. Waza ngiqhine emadlana. Waza ngiqhine mntanami. China bhuti wami. Angazi-ke ngoba nayo inwele zakho ezincane emadlala. Ungasho ukuthi ngizwisa ubuhlungu yazo. Shaya lesikhondro bhuti isikhondro. Lesi sasifundiswa ngogo. Ayibani ngidlala la. Lalelani ke. Kuzoba le competition ke ne. So mina ngizobuza imibuzo. Ophendule kahle ampercent wakhe azoyaphezulu. Hawu. Manje lamasenti okhuluma ngawo uzowanika thina. Ngisho ngoba phela naseyitolo awasathenga amasenti manje. Bhuti abathi amasenti bathi amapercent. Yini lokho madlala? Hayi angikiyeke bhuti. Unjalo ke wena bhuti. Sekukhulunywa ngokusofuna ukuthi kuwine wena wedwa manje. Kwakhulunywa ngokukhuphuka kwamasende wena wangasafuna ukungichazela manje. Hayi phela mbeka phansi uyathukana manje. Kuthiwa percent kodwa ke ungahlupheki. Ngizobona ukuthi kusebenza kanjani. Mina vele ngizowina mina. Wena bhuti lokuqala ukusebenzisa lo muthi so uyadelela manje. Webhuti ngizokubeka isandla mina uyangizwa. Hayi fof ngamani ungishaye madlala. Ushaye. Hawu. Masende nje. Lalelani ke. Ngizobuza umbuzo. Imibuzo othi peqala uyena ophendulayo. Sesiyaqala ke manje. Ngubani umongameli? Okay. Umongameli wase-America. Yes, ibheka phansi. Nkosazana lalela ngirobhekile. Ubhuti uthe pe wena usengakaqedi ukukhuluma. Ngirobhekile la. Hayi miyeka phendula mbeka phansi. Sesipho. Manje wena uthe umongameli waphinde wathi wasemelika. Hawu bantwana uphendula ushela ukuthi ibhenga ngaqeda. Hawu manje sengifele ukuthi pe. Hayi ufeli lokumbuzo vele njalo. Manje sesipho mangabe bengimazi lo mongameli bengizowina. Cha bekuzokhuphuka ama-percent. Ebezokhuphuka ngamalini amasenti. Hayi phela sengizokushaya ke manje mbeka phansi. Bengizoshayelani ke manje? Lamasenti. Hayi sesipho. Mina ngibonile ukuthi vele lamasenti akho wena bongafuni nawo. Kube kuthiwa ngibhudi othe peqala bozobuza umbuzo olulu. Hayi yazi asale siyivala vele le competition sale siyeke. Hawu ngoba sengithe peqala mina seyiyavalwa manje. Nkosazana ingabe i-competition iyavala. You decide to mthaqa the competition. That mean I am the winner. Nkosazana angithi la ubhuti uhlulekile phendula. Mina I know the president of United States of America is Donald Trump. Uphendula kanjani ngoba wena ukasho ukuthi peqala yimi emshini. Ibhuti athi impendula uyazi. Hey asale siyeke man. Uyabona ibhuti wena ufuna ukubona wena bhuti. Ngifuna ukubona ini wena bhuti unenkinga nami wena ngakubona kudala. Nasekuqaleni wathi wena kimi mawushela ufika ubuza umuntu ukuthi mangakho amasondo ebhayisikili athi umuntu awu2
kodwa usesendi lo ngathi ngiyambuza wathi amasondo ebhayisikili labantwana anamasondo awu-3. Manje mina ngingenaphi emasondweni akho? Unjalo phela wena bhuti, awufuni vele ukulizwa iqiniso. Ibhuti. Ibhuti. Iqiniso lami madlala ngikhiphe la. Ntonzi, Athi ngihambe ngikushiye kanje. yabona into yebhuti le. Mina ngizamsakaza ngempama ubhuti masimbe nje. Ngizamsakaza mina. Angangithathi kanjalo. Namanje usindelelele. Ngizamkhahlela mina, ngizamkhahlela ubhuti. Shit. Dashelton. Rubbish. Raba maskatana. Shinty Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi. This is a dangerous group. The groups that we're dealing with. Level 138 in progress. We are Manjingelane Sofo. We are the Manjingelane of course. We are Manjingelane Sofo. We are the Manjingelane.